They want to know about it, but why were you snatching other people's cell phones? Uyenzani lonto leyo? Lento le bawuthi mina ede ngiphuzile yabo. So bengifuna ngiyazama ukuthi ngihlanganise sana. Ngiyazama. Yebo time. Kubantu uthi uthetha lama phones kuma ePretoria la kuma Joburg nguwe lo. Hayi mina evarini mina ngispanele ePretoria sengile ni. Use Pretoria wena? Yebo. ePretoria. Yeah, la kuma Brooklyn. Yebo. Yeah, ngoba namanye amajita lapha yana what doing it. Yabona ke wena inkinga izayi one izathi mawungena ebejozi ne kunamanye amaphoyisa eJMPD kuthiwa iTRU. Yabona la nakudubula ndangadlali leziyana. Yebo. Yabona even namanje bekufuneka ukuthi siye saphuma from lab because ubutrenda too much on TikTok. Kwathi noni ingathi kunenkinga la iseTshwane. Siyabona siyasebenzisana ke eTshwane. Ngiyayithola. Uyabona ba? Yebo cha. Yeah. So manje uzafuna ukusinike bonke abanye abantu osebenzisana nabo uwathengisa kubi lamafoni. Uyabona? Nje kahle nje uyabona? Yebo cha. Uyabona ke sesingenile ke manje ububanjiwe izolo muzi. Amaphoyisa ububanjwe kubeTshwane. Abakubambanga izeTshwane izolo. Ayilutho. Akhange bakubamba. Oh. No, it is fine. So kakhulume naba bantu ububathathele lamafoni kakukhulume nabo uxolise kubo. Hayi mina vele time lami into leyo bengiyenza mara okwamanje bafethu singibuyisele emuva kakhulu. Ngakhona abantu sebengikhuzile abaningi. Ngisho kulo wonke umuntu ngamthethela into yakhe. Ngiyaxolisa. Hayi ukuthi mhlambe ngokudelela mara ngokuhlonipha. And nale field ngiyayiqhwitha. Uhlala kuphi ekhaya? Mina mixed Eastern Cape and Zimbabwe. Eastern Cape and Zimbabwe. Eastern Cape and Zimbabwe. Yebo. So wena usuka from koma Zimbabwe nizokwenza lento lena lapha ekhaya. Hayi ngiyayigcina thema lapho. Ngiyayigcina. Enibhlungu lento niyenzani usuka from Zimbabwe nizokwenza lento lena. Hayi ngiyayigcina thema ngoba and then nizawukhala ke manje xenophobia. Hayi ngiyayigcina thema lapho. Angiyagcina ngoba singibuyisele emuva and ngakhona istatus sami sesimoshakele. Ubuzalelwe kuphi ekhaya? Uzalelwe kuphi? Mina ngizalelwe la eMzansi. eMzansi. But ekhaya ukuphi? Like mina angazi ukuthi ngathini thema ngoba ngafunda eZimbabwe ngafunda la eMzansi. You studied in Zimbabwe and then ngafunda futhi la eMzansi. And then you came back this side. Yeah. Oh. You got my documents, everything. Yeah. My document akakho. Okwamanje bathi passport. Une passport ne? Or e-sharp. Is it right. Legit, right? Passport e-sharp. Passport. Yabona ke. Xa ukhalwa kuthiwa xenophobia kuthiwa hambana. Iba inkinga enkulu lonto leyo. Uyayibona? Ngathama lami evarina. Wena nusuka lapha yana from that side yabona nizona time. Thama lami ngimoshile ne. Mara into le ngiyayigcina. Angiyayigcina thama ngoba manje ayisangibukise nendlela eright. Singimoshele ilokhozi ibackground yami. Yeah, ke mfana. So izaba yenye inkinga. So wena that ufuna nje usibonise ba ngobana benza lento bonke. iTRU izohamba nawe manje usibonakalisa ukuthi bakupha ababantu iKingpin ngubani ivulwa kuphi le phone because kuthiwa le phone imos nivulisa la. Hayi mina sengibachazelile time mina mangiyitholile umuntu engimdayiselayo useyibro sidlule khona. Lidlule khona? Yebo. Ukuphi nimthola? Nini mthola ngekho. Asimtholanga. Animtholanga. Kodwa sophindela khona manje. Yeah, yabona abantu nibabangela ubuhlungu manje obukhulu. Ngiyaxolisa thema ngicela ukuthi bangixolele. Ayifuneki madoda neniyenza yabona manje. Uneka ni ucenga ulanto. You must thank siyena ancestors zakho baba. Hayi ngiyakubona. Into kokugcina ngisayisho futhi. Ngiyaxolisa kulabantu ngabamoshelayo.
So thina amaphoyisa bazahamba na i-TR izahamba nabo sifuna bonke laba bantu nokusitshele le ndawo niyenza kuyo nima kuyo enibloma kuyo sibafuna bonke laba bantu. Yes yeah baba yeah nama friends wakho owatshela ne yeah I must just say thank you manje ukuthi bengingekho lapha ngoba ngidlali mina baba yabona ngibona ngama criminals nobusuka kuphi whether from Zimbabwe, Zambia, China, America, everywhere. Crime baba. Yes. So please this nonsense man nizahamba nalamajita man funa nibabonise bonke laba bantu abenza la mafola sifuna icrime thina laba. Hayi ngiyayicina ufana nabo.